Sanibonani babukeli ome phambi kwenu uthando lwethu Soko o media office assistant oyenhlangano enkulu ngime nobhuti ngapha ngisacela ukuthi ayi-introduce. Ngokwegama mina ngiyilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha. Bhuti njengoba ula namhlanje njengoba igame lingakaqali, are you a player or uzosupporta nje? Ngisupport enkulu inhlangano enkulu iZulu Society mina. Siyabonga bhuti. Before liqala nje igame mawucabanga ngesingawe ukuthi siyawina la noma ngoba kulezi insuku lezi inhlangano enkulu yavuthurura impela yona. Ngayiphi ufonile? Ngabe ufonile imatch? Ngabe ungufonile? Fonile around lezo zikole. Siyawina. Abasusi labafana. Labafana bawukhe kakhulu laba. Njoba senizweleke nani babukeli final. So what after game?